Ngifisa ukukhuluma ngabantu abalimele bazalwane. Belimale emabandleni. Asikwazi ukukushiya lokho siyakholwa siyamthanda uJesu. Abanye sebeze babekezela abahlala nje. Baqiniselela nje lobo buhlungu. Masikhuluma ngebandla sikhuluma ngesibhedlela. But unfortunately kulesi sibhedlela awekho amawadi. Babodwa ababelethayo bayakhala. Bezwa ama labor pains. Babodwa abafike belimele bafuna ukuzobhandishwa izilonda. Hallelujah. Abantu baphethwe izifo ezihlukahlukene. Abanye baphukile. Bafuna ukuzofaka ukhonkolo. Kuningi okwenzakalayo. Abanye nje bafuna bazoxukuza isibhedlela esisodwa. Iwodwa yodwa. Umsindo la. Laba abezwe inseka bathi nje laba baphethwe iflu nisibangela umsindo. Laba abanezilonda bathi laba abanye ziyanuka izilonda zenu. Munye udokotela. Ngifuna ukuthi bakulimazile esontweni. Isonto akubone ezulwini. Isonto isibhedlela esingenamawodi. Esinomsindo. Bazalwane. Esifuna ukuthi mawufika khona wena ukuthi iphusha ingane yeza uyiphushe uqinisele. Uyeke iphunga laba nezilonda. Wena uphethwe iflu, uathende iflu yakho uphume. Uyeka abanuka izilonda, uyeka baba ngomsindo ababelethayo. Hallelujah. Abanye bazonda befundisi manje banginaka yazi ngafika banganginaka banakana bodwa bahagana bodwa. Bazalwane ngihost inkonzo zenjongo nje 4 times a year but ngifile ngathi ngifull time. Hlezi ngisho kubaba ngithi wendaba hayibo mase kuthiwa umuntu full time umisa kanjani. Bazalwane the weight ephezulu kwabafundisi bethu iyasinda. Bazowenza amaphutha babantu kakade njengathi. Hallelujah. Akusho ukuthi asihlanganeke siyokhuluma ngabo. Nathi siyabalimaza masenza kanjalo. Asame ukuthi sisibasize kulomsebenzi omkhulu kangaka. Nabo futhi labo dokotela engikhuluma ngabo befundisi balinyazwa yithina. There is spirit of Absalom within. Kuningi baningi amavukela ambuso